Kepha kawasishele manje kawo. Manje ukweyitumele ntana. Njengoba bekakuhlanyela kanje kuDisemba siphuma kuwo ntwana. Ngibona nje noJanuwari uyophela manje. Umhafile nje. Ha. Izemba umbuzi. Awe nathi umkhafanga. Wena. Akusola mfana. Ngoba manje ngeJamani phela uyayifuna inyuki yakhe. Hey, hayi. Man majida labantu laba ngibakolotayo manama. Ayikho enye topic esinalinga ngayo. Amanye bayekeleni labantu laba ngizobahafa. Fireman. Yawe namfana. Uthanga ngibambe. Namfana ngiyayifuna imali yami. Yangizwa ngithini? Fireman. Fireman isoyilungisa fireman. Una wena mfana imali yami. Otherwise ngiyalapha kini mfana ngithatha leya 2 plate. Yezwa. Azi ukuphila ngayo. Lazi ngishoda ngayo. Ka 3 days mfana. Yangizwa ngithini? Bamba nguye mfana. Izo amala fireman isoyilungisa fireman ngakani nocash fireman fireman akwazi ukudlalweni fireman ungayenzi right manje angijwayeli noma ngithi imali yami ngiyayifuna imali yami sure manje Yo, hayi. Yo. Ngapho Jamani, ngapho kuyitumela. Yo. Inhleke ngizoyenza kanjani? Ayidabule ngenye impama.